zintombi zami bantwana bami ngabe ngisengayikhetha yini intombi ngabantwana bami mina akho ntombi engingayikhetha bantwana bami la uma benu balingana nami ngiyathokoza bantwana bami naze nabahle nezwe ingoyama yenu ngiyanithanda nonke lalelani ke baningi ngo-16 abala ingane na-16 bakwethu lalelani nginitshela nonke ngoba nila abafana anobatshena lalelani anobatshena ukuthi nizintombi zami niyezwa abafana umuntu ufuna inombolo ufuna ukukhuluma into ebheke eceleni ngothi hamba ukhuluma nengonyama kuqala nami ngeke ngivume ukuphuca intombi yami ngiyobhekana naye lo niyangizwa ngiyajabula-ke manje intombi zami okulandelayo sesiyokwenza okukhulu kakhulu la sizojabula khona kakhulu-ke manje emashobeni